Isahluko sesibili sendatshana enesihloko esithi Ehlisa Umoya ebhalwe uKhangezani Majola sekuhlwile uzethu ulungisela ukugoma madlangala. Uthe kusenjalo kuzwakale umuntu ongqongqozayo emnyango. Ubani loyo? Imina Malumekazi. Ngena. Kodwa ngempela weBayanda uphuma kuphi njengempela? Oh, bathi ngodlala ibhola Malumekazi. Ngeke nathi uzomele nje uthi umancane manje ebholeni. Hayibo, yazi mina angimuzwa kahle uMalumekazi ukuthi ufuna ukuthini. Hawu, yini ngempela wayizwa la? Ngithi mina kuwe kuzomela ukuthi ume kancane ebholeni usophinde futhi ubuyele mase ubuya imali wakho. Yini wayizwa lapho? Hayibo, mangabuza nje kungani Malumekazi ufuna ukuthi ngime ebholeni? Lengane le kumuntu wesifazane eBayanda. Awukwazi ukuthi ungangishiya ngedwa la endlini mina. Akudwa Malumekazi ngiyabuya nje angithi angilali khona ebholeni. Ngokubuya ebusuku nje buka njengamanje ubuya sengizolala. Into okhuluma ngalo ukuthi uyabuya. Ngempela uHebayanda ungathini kuphinda uma ngene igebengu nje ungekho wena singenzakalisi? Ungayishini lo ndaba leyo? Akudwa Malumekazi ngikanje ukucabanga into embi kanjena. KuseThekwini la wemfana kwenzeka noma yini futhi nje kwamina nje ngiyaphola nje mina ukusala ngedwa endlini engaka. Hawu Malumekazi manje iTV ungayivula ubuke yona. iTV ayikhulumi mina ngifuna umuntu ozokhuluma naye. Udlala ngami nje kodwa.